before nje ngikhulume ngezekuta nawe musu lokhu usondela kumina ndoda. Ngempela ningifunani Sifuna madoda ukukushaya namhlanje ke siyakutshela straight. Akusho ukuthi ngoba nakho bafethu ngawabizanga amaphoyisa sekufanele ukuthi hayi bafethu angenze iphutha amaphoyisa ngangawabiza kahle kahle bafethu kufanele ngibiza amaphoyisa. Ngobani? Ayikho ngasonke isikhathi nangihlasela. Cha ukukuhlasela lokho ukukuhlasela ngabe sifika la sekushaya. Ukuhlasela. Futhi enye into engimaza aningqongqothi beniqhuma senithele kanje namakhamera obheka. Kumele siqonqozephi? Kumele sinqonqozephi? Musu kusukela akwenziwa nje bafethu. Musu kusukela. Hawu uyasukela wena. Senzongithwebula ngamakhamera. Mfethu amakhamera oqala 1. Amakhamera yakhokhelwa lento le. Anikwazi ukuthi nivele niqhamuka nizoshutha umuntu. Ngicela kuba kubani ipermission ngoba ngisho eyithombeni iyacela ipermission. Nicele kubani njengoba ninizongiveza ngamakhamera. Hayi efethu. Uzolimala ke namhlanje. Yabo vele size ngokuthi nje sifuna ukukuthela induku namhlanje. Sikhathele wena silibele seyiswa wena. Imake phethu. Lalela ke. Ngilalele phethu. Laleleke ngilalele. Nangalesa sikhathi wafika ekhaya wangilalelisa namanje uyangilalelisa. Mina fanele lokho ngilalela wena. Lalela. Fanele mina ngilokho ngilalela wena. Ngilalele phela. Yini ungafuni ungilalela? Fanele mina ngilokho ngilalela wena. Ufika nje igceke lonke anizogcwala ngamakhamera bathini abantu. Ngilalele phela. Na last time babebabaza omakhelwane imanje futhi yini? Hayi bafethu msawungidlala ngami bafethu. Buwa manje ngiyawasha manje sengiyekile ukuwasha nazi igora zangivimba phela. Na ubhizi nalamakhamera akho uzongibuza ngimbuza. Manje ke imake so isotha kanjani lento ubhizi libele uhlehlela anizongihlasela madoda nivele nifika nje nizongihlasela why ningihlasela yabo ukukuhlasela enye into kumele ngabe sikuthele induku ube siyakuhlasela kodwa manje asikuhlasela awusondele mfethu awusondele awuze bafo kumele ngapha baba baba ngeke ukubone lo ke nami baba wena phathwa yini manje wangibamba yini kwenze njani manje yini cha indlela ngazuthi yakwenze njani hayi ke bafethu yini kwenze njani ngazuthi yakoloza hawu manje njengoba manje uzokhomba ngomuntu manje ekhaya uzokhomba ngomuntu ekhaya uzokhomba ngomuntu ekhaya uzongenzani awuthamba Dongenze lutho awuzongenza fakho webaba ngomunye ekhaya tetele ngona futhi ube lesikora sakho lalela baba imama masibuka ngokwakho lento yenza i-right njengoba ngiyawasha la sefana ngiyeke ukuwasha ngizo attenda nefana ngiyeke ukuwasha yima phela yini ungafuni ukusekelile okay sizwe ukuthi sizwe phela ukuthi sithini yini manje into tense usende lezo zinto lapho ngeke ukubone hamba umsusa khona uzobona susani lezo zinto amdedele mfethu amdedele hamba umsusa khona uzobona hamba nangu lalela phumani msuse phela nangu msuse phela msuse khona uzobona manje bafuthu angikwazi ucathi silo mfana omncane kade umchaphaza la ungazosijwayela la manje bafuthu ngaze igora lesejwamile phumani lalela imali ayikho into engizoyilalela uyathanda ukuthi ngasikhathi ungilalelisa angena ubafo wakho mina angena ubafo wakho lalela sakeka awungizwe kahle angena ubafo wakho mina angazi ukuthi why ngaso sonke isikhathi ufina izongihlukumeza ngihlukumeza phela yazi into imake wo yazi ima wo phumula mfethu uthi usathi uhleli kini thusha abantu namakhamera awusafathi uyeke manje into yenza uattende nabantu ngizweke phela bafo ngizwe phela hayi ka imake wo relax phela ehlisa umoya phela ungidlalela uthi ngize ngani lalela ke bafo uze ngani okay bafo la size on behalf of lo mfethu lo besize ngaye yena muphi yena akasekho ngoba manje yima phela yini into engizoyenza yini ungafuni ukuma akasekho futhi ukhona yena uphi pho mina phela ngimbonda angibona inkinga meke ngafika naye ngithi ngizoxabana ufanele phela eza ngithi umnikazi wendaba awuyena osingayi manje nimshede nina akuzozana manje into engixakayo ilokhu njani isithutha sekho la isithutha sekho awume before speak lokuthi isithutha sekho yena uphi umfowethu ukhona umfethu phela lalela le ndaba yaqala kuthina naye manje njengoba sekuqhamuka wena wawulungile ngalesa sikhathi last time unanifike naye manje mase kuqhamuka nina nodwa mina ngizothemba kanjani ngoba vele nje nigebengu futhi waqonda nengubo ezimnyama nigebengu futhi imaki ngifuna ukuthi uyenze ukuthi uzogcwalisa abantu ngithi njengoba ungikhomba ufuna nami nginyuke lo moya ngithi nami
siphathe kahle. Lalela. Njengoba lalela. Awenze njalo baba. Ngizokwenza lokho. Ake umancane ngibuze wona njengoba lo muzi ugijinywa amakhamera uzowugeza ngani? Lalela. Awuqala ulethe amateki sokuxoxa lokho. Xoxa lokho emva kwamateki. Nazo. Angilambi mina bona amateki akho usize akekho othe uyalamba wena ngikhuluma wena akekho othe uyalamba usize omncane lo yini unakudla icathulo azosabuyela emuva mana we because uyakhuluma awu ngoba manje unomlomo nesipephethu manje uthi lo mfethu lo mlethela ayamuzi uthini ngiyazama ukwehla iyakhuluma lento le uxolo ngibe ngizama ukuzehlisa ngiyawakhipha amateki ukhulumela awuzongizela ubiza abantu kantini inkinga yakho wena ngiyaxolisa ngikhuluma kahle nawe ngisakubuza nangethi uyaxolisa nje kanti ufuna azathini ngine radio ukukhuluma ufikile wena la wafica mina la ekhaya uthi uza negora kusho lutho lokho awumeke ulalele kancane ngisakhuluma naye wendoda ngisabuza leyo ukuthi njengoba usufika namakhamera kugcwala amakhamera la leyo nto uzoyigeza ngani kumakhelwane kwaphela nakho nje manje na last week nafika awumesiqale la sithi umuntu ngibambe ubone ngoba kwaqala la kwabaza abantu uzoyigeza ngani yonke usujwayela wena ngiyasizwe baba amateka ungawathatha wendoda yini ufune wena ukuthi silibele sisizwa ngawo mana ke njengoba mina wena wangimise emgaqweni ngihamba nomuntu engithi ngakhumuzi naye wena wakhetha ukungikhumbisa icathulo ngihambe ngeenyawo isithunzi sami uzosigeza ngani kwasekuphela isikhathi ngizamlalela kwasekuphela isikhathi ngizama ukuthi imali yakini ngayiletha yonke njengoba injalo kwasekuphela isikhathi imali emva kwabantu abadala la ekhaya uma ngingathi njengamanje hlaba inkukhu oruhlaba imbuzi ugeze yonke lento ungathini kwaphela isinyama manje ufika igebengu eyifaka into ezimnyama isinyama lesi uyakhula lo ungathini uyakhula lo muntu uyagula ngempela kanti kwenzakala manje ke umlomo usunqonya inkukhu usuthule kanjani awusangiphenduli kanjani angithi uyangizwa ngiyabuzwa nje uyangizwa nje ngicela ukhulume nobhuti hayi nabo nobhuti wayekuphi kanjani wayekuphi lo mfethu lo isiqala nto wayekhona nje obusuthi manje angikhulume nobhuti kusho ukuthi awumeke oqala awumeke uthe lezi igoro ithole kanjani ngicela wehlisa umuntu lezi igoro umubhalile kusho ukuthi nami efike ngihambeke ngiyobhala la kubhala khona ngibuye nezami igoro ezongimela ngoba wena sengathi uthatha amasayidi wena uyangokuthi ubani uyangokuthi ubani ubhalele uthatha amasayidi nami afanele ngiyofuna ezami igora hayi ayikho inkinga sibuye ke sibone ke inkinga la esibhekane webaba inkinga la sibhekane nayo khona kuukuthi ibuya nini ibike kamfowethu angithi lapho bengiseza lapha ngithi njengamanje uzongikhomba ngomuno uyangena la futhi uyithathela wena icathulo why uyithathela icathulo indaba noma mhlambe yindaba mina ungangicelanga usukhuluma lo ngoba mhlambe ubona umfethu mhlambe uyithethe uzokulekelela yini sobhanqa naye ngenduku fanele nasizwe istory hayi akho story uhlangana nestory yena emfethu athamlalela wena wayengekho wayekhona uphile emhlabeni wayekhona wawukhona imalalela mfethu wawukhona awumeke awumeke uthe bakubiza ubani konje ingwenye awumeke ngwenyake usho ukuthi wena 24/7 uhlezi uhambe nalabantu labahlezi bekugadile 247 ayikho into enjalo mawulala mina ngiyela lalela wena ama ulala ithekeni uyolala naye uhlezi uhamba nalabantu lapho yebo mfethu ungaphakami ngona kusahamba negora mina mfethu lalela ngingathi mina bahambe baye emotweni ngisale ngedwa ngikubonisa ukuthi mina nginsizwa uzongibonisa ukuthi uyinsizwa la ekhaya ngoba ndifika ndazi okay kodwa kuphela ndiyahalela ukwazi ndiyahalela ukumamela okay mfethu ngicela siqede la sobuya kuwena hayi awunankinga hayi khuleka bafo ngizoyilungisa lento le abazuba inkinga laba ngizoyilungisa uthi manje ngikhuluma kahle nalaba bazongithatha ngale ngqondo yabo obheke nje umuzi ukababa uthi usugcwele amakhamera negora uyabo lo mfethu lo uzosilethela manje igora ngibuza ngithi mina makunikeza lezi zinto zakho zonke uzogeza ngani lo muzi uzogeza ngani